Ayinkabi zimnandi ingoma zakhe zashaya. Umculo ucevuzile uyakwazi ukucula. Kodwa wasuyithatha njengoba injalo ingoma kaKhuzani mnewethu njengoba injalo wangashiya lutho einsimbini. Awu ndoda ikhala amovolo walithatha njengoba linjalo hamba khona nolimithi. Awusashiyi lutho nje ingoma Mgube wavolo wayithatha yonke nje mfowethu umdala kangaka wenzalani lento yenzayo. Cevuzile uyakwazi nje ukucula awufani noMgube wena. Ya siqiniseke umfana kaMvelazi. Hayi angijwayeleke nokustisha ama-video abantu. Kodwa ke ngathi usuyadlulela manje mfana kithi. Ngiyamangala ngoba wena umkhaya wami esibuya sonke le kamaphumulo. Mfana kithi leli igama lami ngalisebenzela kanzima kabi yena ngicabanga ukuthi wawusadla amafinyela ngilisebenzela. Ngakho ke angizukumela ukuthi ngidicilelo wena phansi kanje ngazuthi mangiyocula mina mhlambe ngicela umnikelo kuwe. So nje ngicela ukuthi uhlehleke mfana la usukhona ngoba niyathanda ukuthi mangabe lanihlangene khona senidakwe isiqatha bese nithi uAli uthanda udlame kanti uAli niyamhlokoloza ezithulele nje. Uyabona nje manje uyangihlokoloza mfana akuyifuni lento oyenzayo. Umsebenzi wami lo dlalela kiyo. Ngizocela ukuthi uhloniphe angiculeli wena siqiniseko. Basobho lapho mfana sisuzwana ngempela mangabe uzoqhubeka ngale nqondo oqhubeka ngayo. Ngifuna nje ukusho uAli ubaba wamalembe wonke ephelele kusuka kuquality kuze ntwaneni yami igcokama kuze kumgodi yimi ubaba wenu bafana nani niyakwazi lokho. Sizo sasemzansi ngithi namhlanje angidlulise ukungenami kwami ngenkulumo ekhulunywe nomfana lo usiqiniseko ngegama lami. Kodwa futhi bese ngiphinda ngehlele ngenzansi ngoba uye wangithinda efonini yami ekuseni izolo. Waxolisa wazama ukuchaza noma into ayichazile ngingayizwanga kahle mina ngoba ibingamnikeza igunya lento abeyichaza ukuthi akhulume kanjena ngegama lami adicilele phansi. Kodwa ke ngoba sizinsizwa esibamba noma kulukhuni kunzima kushisa asidedeli. So ke ngifisa ukusho ukuthi ngiyalemukela uxolo lalomfana noma ke ngizocela ukuthi abasondelene naye abake bezama ukumkhulisa ngokomqondo ngoba mina bengingenayo ngisho ifoni yakhe. Bengithi nje ngizomfuna ngendlela engizomfuna ngayo ngize ngimthole la ngizomthola khona bese ngimbamba nje ngimsiphule lonke lolukhulu lisekhanda ukuze umqondo wakhe ubuye usebenze kahle ngoba kusehlobo kuyashisa. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe umqondo wakhe ubuqhumelana nje basekushisa nje. Bengithi ngizomsiza nje ngimsiphule lolukhula abe right akwazi ukuthi abuye acabange kahle akwazi ukucabangela nabanye abantu angakwazi ukuyicabangela yena yedwa. Ngoba ikhona lento yokuthi umuntu bengakuthandi acabanga ukuthi bonke abantu abakuthandi njengaye. Le nto lamfana izomnikeza inkinga ngoba sinabantu abasithandayo ezweni. Ungathi mawungangithandi bese ucabanga ukuthi abantu abangithandi njengawe. Sinabo abantu abasithandayo ezweni futhi baningi kakhulu yabo. Enkulumeni yakhe ibizomenza kamfana ukuthi igcine mhlambe edibana nabantu abangithandayo beyithathele bona inqumo abazoyithatha ngaye ngenkulumo yakhe ayibhikisekini. Bese mina ngithelwa amachaphazelo bengazuthi khona engikwaziyo ngalokho kanti cha udinage abantu angabaze nezitshela ukuthi udina mina yabo. Futhi ngiyacela bafowethu ukuthi iphele lento yokuthi makwenzekile thina njengamaciko mhlambe sagxobana sanyathelana amakhona sase sithi ukutinyelana sithi thina noma sesibuyisene sesi right. Nina abalandeli bomculo kaMaskandi ningafuni ukwedlulisa lonto le nifune ukuthi ngathi ingahlala iphila singahlala singezwene. Ngiyanibona nina abalandeli bakaMaskandi ukuthi ninayo lento yokuthi nifuna ukuzonda umuntu impilo yenu yonke owayengaxabene nalo owethintana mhlambe neqhawe lakho futhi sebeyilungisile into yakhona sebe right bona sebekwazi ukuhlala ndawonye bedle ndawonye bexoxe ndawonye kube mnandi. Kodwa nina lokhu nibambelele ekuthini wathi eqhaweni lami ekubeni nalelo qhawe lakho nalo lale nazi izinto elali ishilo
kuloyo muntu loyo. So bafethu imbi lonto leyo. Ngiyacabanga kodwa ukuthi yenziwa ukuthi isikhathini samanje abantu esiphila nabo bakhula kule minyaka yamanje ama 2000 la kungasadliwa khona iphaphu, la kungasaqhathwa khona abafana, la kungaseluswa khona. Abantu abakhula ngaleza ikhathi kuseluswa kusaqhathwana kusafundiswana ubunsizwa ukuthi umsizwa yini. Angicabanga ukuthi banayo lonto emqondweni yabo ngoba ngaleza ikhathi esakhula ngazo thina sakhula ukwekliwe ngisho izimbi zeyigodi, ngisho izimbi zemizi kujikelana omakhelwane kuliwe kubulawane kubangwa amasimo lezo. Kodwa into yakho leyithi mayisikhuziwe iyadlula inkosi yayeqeda. Akekho umuntu owayeqhubeka ebambe lo nzondo lo. Uthola ukuthi kunomuntu owakini owaziyo ukuthi ubani njengoba engekho emhlabeni wabo lawo ubani. Kodwa emqondweni wakho kuhlale kusebenza ukuthi kwakunesizathu phela kwakulewa kubanga into ethile kodwa isadlula. Kodwa manje la emculweni kaMaskandi ngibona abantu sebenenzondo nje ephila umuntu aphile nazawo ngene egodini. Inzondo futhi engahlangene naye. Uyabo uthola ukuthi abanikazi basebayilungisa sebe right nabo. Manje kunabantu abangiculuza ngezinto ezayishiwo indidane kimi siyingcokolela nendidane. Indidane kade yaphumula ilalele ngokuthula, kodwa manje khona abantu abasebenzisa izinto eyayizisho kimi nami kukhona izinto engangizisho kuyo. Yabo. So engingazi manje noma bafuna manje mina ngiphendulwe kibo yini izinto engabe ngiyiphendula kundidane, ngizisho kibo yini izinto engabe ngizisho kundidane, ngoba phela mina indidane sasincokolisana isaphila, isho lokho ekushoyo nami ngisho lokho engikushoyo, masihlangana futhi kube mnandi, izinto zakhona ziphenduke zibe yihlayo sixoxele ngazo sijabulele kube mnandi. So labantu abenza lento le ba wrong phela manje ngoba bafuna ukungibeka kwiposition ukuthi kube ngazuthi mina ngilwa nendidane noma isaphumula isanali ngasekho emhlabeni. So bafethu ngicela niyeke lento ngoba ayikho kahle nje esayidini nami, ayengiphathi kahle, angiyithandi. So ngicela niyeke bafethu mangabe ukuthi umuntu ufuna ukuba personal nami mhlamba akazame esinye isizathu, kodwa ayeke umuntu ukusebenzisa amademo esho indidane iwasho kimi ngoba nami zikhona izinto engangizisho indidane njengamanje engeke ngisazisho kumuntu. So angazi umuntu mangabe mhlambe ekhuluma ngezinto ezayisho indidane ebhekisa kimi ukuthi usuke echaza ukuthi akube khona engikushoyo nami ngibhekisa kuye ukuze mhlambe kuzwakale ngathi kisalwa mina nendidane or mhlambe ngisayitala lapha indidane noma engasekho emhlabeni. Bafowethu iyebe lento ake nifundeni nje ukudlulisa izinto engaqondene nani bese ngidlula lapho nganiza kwethu. Angixabane nani, ngiyanithanda, baningi abantu abathanda umculo wami. Ingoma yami iyaphuma kusasa engifeature kiyo uJaiva Zimnika noKing Noba. Enye into futhi engifuna ukuyicacisa la bafowethu, mina ukufeature wami uKing Noba akusekhona ukuthi ngibukela phansi umsebenzi wami njengoba ngiwezwa amanye ama-comment abanye abantu anakho ukuveza lokho ukuthi umsebenzi wami nguthatha serious. Nguthatha serious kakhulu umsebenzi wami. Inkinga yami mina bafowethu angikwazi ukubukela omunye umuntu phansi. Wonke umuntu kimi uyafana. uKing Noba umuntu ophilayo osomahlaya. Akungasikhona ukuthi mangabe mhlambe efika kimi ethi buti ngicela ukufaka into yami emsebenzini wakho bese ngithi hayi angifone ngimbukele phansi. uKing Noba umuntu ufana nawo wonke umuntu alright, futhi umqondo wakho uyaphila uyasebenza kahle. Ingoma yami akukho la iyona yakhona. Ingoma yami uthi uyilalele imnandi mengene uthi uKing Noba akwenza ube nesmile ngoba vele uzohleka ngoba usomahlaya. Ukuthi mhlambe mina ngake ngadala indidane ngokuthi ilibe lamahlayo manje uphuthu singcokolela nendidane, kwakungachazi phela ukuthi indidane yayironga lokho yayiwenza, nayo yayinandisa umsebenzi wayo, kodwa ngoba sasithelana ngesaladi nayo sidlalisana ngangengcofa ngalokho, kodwa ngangingachazi ukuthi mina ngeke ngakwenza mangisibone isidingo salokho. So yiyo lento engizama ukuyichaza ukuthi abantu abahlukane nokuthi bethatha izinto esazenza nendidane beyiphilise bona ukuthi indidane ibingasekho. Yabo bafowethu, ngiyanithanda kakhulu, ngicela ukuthi ingoma yami mayiphuma ni-support bafowethu, ngiyanicela kakhulu, imnandi nizoyizwa, ngicela ukuthi ngeniyilandele ni-download, izotholakala kusukela kusasa ku-YouTube na ku-Spotify izobe ikhona. Ngicela ukuthi bafowethu leya ngoma igelwe imanga ngoba ngempela nokuculwa kwakhona futhi kugelwe imanga. Ngiyabonga bafowethu, niphile nonke sizwe samabhinqa, ngiyanithanda kakhulu. Siqiniseka umfana kaMvelasi, anginankinga nawe mfana omdala, ibambe nje kahle into yakho, uzama ukuyisekela iphile, ungabusudlova ngalendlela ngoba phela kabiyami umsebenzi lo esiwenzayo na sesiphila ngawo. So kumele kungasuke emqondweni wakho lokuthi lo msebenzi esiwenzayo siphila ngawo. So akufanele ukuthi ukhulume uze weqe mfethu usidicelele phansi ngalendlela ngoba into eyenza ukuthi ngize ngiqaphele mina kimi ubungaqali
uhlala kimi nje usho lokho nalokho okungekho right ngomsebenzi wami. Khumbula phela ndoda ukuthi la siyasebenza, so akufanele usidicilele phansi kabendana uphile lapho nkunzi. Ngiyabonga.